Sengizamile inyanga, abathandazi, angisizakali. Kahle kahle nginento eyisilwane engafakwa yona egazini lami, angazi noma ngizothi egazini noma ngizothi emzimbeni, kodwa nginesilwane ngihamba naso sengihluphayo. Lesi silwane lesi ngasifaka 12 years ago. Ngisifakwa omunye umama engangisebenza kuyena. So 12 years ago ngangisemncane ngiphuma esikoleni, so ngangawuthola umsebenzi. Angathi ngawuthola umsebenzi, angithi ngangasithola isikole ngiphasa umatric. The following year ngangakwazi ukuthi ngingene etertiary ngenxa yeyinkinga ezithile, imali nento ezithile eziningi ezazixakile ngaleso sikhathi nomndeni wami. So nga decide ukuthi ngifuna umsebenzi. Ngawufuna umsebenzi, na umsebenzi kwangabilula ukuthi ngiwuthole. Ngasuka lapho ngathi sengithi ngiyozama umsebenzi eGoli. Ngafika lapha eGoli ngahlala nomunye usisi wangasekhaya. So lo sisi lo wangasekhaya ngihlala kwakhe enomuzi eGoli, kodwa originally she's from KZN ngasekhaya. So mangihlala kubo kwalo sisi lo, kwafika omunye umngani wakhe wathi kukhona, ngase ngimjwayele nje futhi naye, wathi kukhona omunye umama odinga umuntu ozoklina emzini wakhe, kodwa ozoba isleep in. Then ngasuka ke ngahamba nalo sisi saya kubo kwalo mama. Ayinanga ngempela ukhona umsebenzi. Ngafika ke ngaqala ke emsebenzini. Angifika kulomuzi, umuzi omuhle omkhulu nje, double story with imoto eziningi, amagaraji, ama-outside buildings. So mina okwami ngizoklina endlini ngaphakathi, endlini enkulu. Sasibabili-ke esasiklina phakathi kulowo muzi. Lo munye usisi wayemdala wekade afika la, mina ngimusha, ngimncane. Wathi lo mama angilale ngaphakathi endlini. Lo sisi wayelala ngaphandle u-outside building nabanye abasebenzi ababesebenza khona la. So ayike ngisebenze. Kuthe ngelinye ilanga labantu abalala ngaphandle bafika ne-complaint bathi abalala ebusuku. Khona abazi noma isilwane noma yini, kodwa kuyafika njalo ebusuku bagcinezele kubaqine. And bayakuzwa makufika, ngoba kufike nje kuba ngumsindo phezu kwendlu wezindlu zabo laphana. And then after this msebeyaqinyeka. Lokhu sekwenzekile more than 3 times. Now sebe decide ukuthi bazotshela ke uMastende uLokhuzana, umedem wami. Hayi mina kwangangi-affect-ke lokho. Kodwa ekugcineni uMastende kwakulesine ngikhumbula kahle wabiza i-meeting. Wathi uzothola umuntu ozosusa leso silwane leso lapha emzini wakhe. Ahambe ke kumgqibelo ntambama, wabuya ebusuku ngabo 11 esebuya nalo muntu okinyanga, phethe imithi nazo zonke izinto. Then sase siyabizwa ke sonke ke, kwathiwa sizogcatshwa. Wasinikeza umuthi wokuphalaza kuqala, wasinikeza neminye nje imithi esasigezwa ngayo. Wayesethi uzosicaba. Ngaqale nganqaba mina ngoba ngangithi mina ekhaya ngiyathandazwa, abakholelwa kulezi zinto. Futhi mina ayingakaze ngizwe nje into enklinyayo. Noma there was that strange feeling ebakhona ebusuku kulomuzi, kodwa ke kwangayona into engaba serious ngaleyo ndlela. Hayi ke insiste ke lo mama athi akekho umuntu la egcekeni lokwakhe ozonqaba
ukuchatshwa nokuphalaza nokugquma nokugezwa. Ngoba if leyo nto isingihlasela mina kuzodinga yena futhi use akhiphe enye imali ahambe ayolanda lo muntu esezolapha mina. So asisenziwe sonke kanye kanye. Ngagcina ngivumeleke. So ngacatshwa ke sacatshwa ke sagqunyiswa saphalaza. Emva kwalokho hayi ngangabona izinto eziningi. Kodwa kuthe after a year ngaqala ke nami ngacindezeleka ebusuku. Ngacindezeleka kwaqala kancane nje ngacindezeleka kwathi kusuka ngase ngibona umuntu ofikayo njalo ebusuku kumina. Mayifika lo muntu njalo ebusuku kumina umuntu wesilisa nje omfishane osalisayo. Ngase ngiyareporta kulo mama. Ngathi mina yibo khona into eyenzakalayo kumina. After usungicabile nje khona into eyenzakalayo kumina. Khona umuntu ofikayo ebusuku kumina. Afika ahlala embhedeni. Athule nje, ahlala embhedeni athule nje. Akangenzi lutho kodwa uyahlala nje athule. Wathi hayi khulileka ungasabi. Izinto lezo ezizivikelayo. Lowo muntu uzokuvikela emoyeni emibi, uzokuvikela kulezi zinto eziqhinya abantu. Njengoba ngathi caba nje lowo muntu uhamba nawo. Hayi iyangithusa ke leyo nto leyo ngase ngisaba. And then after that ngelinye ilanga evula kwelinye iroom nje elinye igumbi ngambona lo muntu lo ofika ebusuku akayedwa abaningi. Wathi angithuli ngisho lutho. Leyo nto leyo yangenza ukuthi ngithi ngiyayeka emsebenzini. Ngamtshela ukuthi ekhaya bayamdinga ngiyayeka emsebenzini. Isimo siyaphuthuma ufuna ngigoduke ngekhaya. Akuthi mhlawumbe isimo siba right ngizobuya. Wathi angeke ngisakwazi ukuhamba la kwakhe ngoba zonke izinto zami zila kwakhe. Akekho umuntu omsebenzelayo njengamanje ozokwazi ukuthi ahambe. Ngathi mina ngeke ngikwazi ukuhlala lapho la ekhaya kunesimo ekhaya esingasihle efuna ngesilungisa. Ngangikusho lokho kwangekho simo singasihle ekhaya kodwa ngase ngifuna ukugoduka ngenxa yesimo engangiphila phansi kwaso. Akumnandi ukuthi usathu salele uze ngomuntu nje sevula isicapha noma bekuthiwa ukhiyile noma bekuthiwa awukhiyile kodwa isicapha uzosizwa sivuleka angene lo muntu ahlala embhedeni athule nje. Ngoba ngangicabanga ukuthi angazi ngelinye ilanga ukuthi lo muntu uyogcina engenzeni ngoba uyathula nje uyasabeka and uma esefikile abusaphinde kufike ubuthongo angisakwazi ukulala sekufuna ngihlale nje nami nalo muntu ngilokho ngimbuka. So kwahamba ke ngadecide ukuthi ngihambe kulomuzi kanti ngihamba nje vese lo muntu uhamba nami